Abanye bathi kunomuntu okukhipha idliso sabakudlisile. Mina ngithi lingena kanjani ukungena nje lingena kanjani idliso kuwe. Awumelanga lingene ngisho ukungena. Kunomuthi lapha nginiphathele wona lo muthi lo njengoba ungaka. Uyazigcaba wona lapha entameni. Phambili, emaceleni nasemuva. Entameni yakho uyazigcaba amalunga amane. Emva kokusigcaba kwakho lapha entameni, noma ngabe yiliphi idliso lizoza kuwe, ngeke lize lingene. Noma ngabe yiliphi idliso lizoza kuwe, ngeke lize lingene. Liyobolela endleleni. Ulithathe iplate noma usho ukuthi linedliso, noma usho ukuthi linepoison ulithathe ulidle. Leyo nto le iyobolela endleleni, iyobolela emphinjweni. Ngeke izingene ifike esiswini isebenze. Bothi bakushaya ngedliso lingangeni lingasebenzi. Bathi bakushaya ngepoison lingangeni lingasebenzi. Ngoba amantombazana manje sowahlakaniphile idliso sabashaya ngaphansi. Uthi mqedwe ukusicaba lapha entameni amalunga amane bese uzicaba lapha ngasethuliseni lakho lokusebenza lapha emathangeni emaceleni. Kuze noma ungalala lentombazana ethiza ngesibambelelo kuwe, ithi zami ukukubamba ukuze ungasayindawo ukhohle umuntu wakho eminyango ngoba kuyenzeka ukuthi uyindoda ushadile nabantwana. Uthi uyadlala nje kancane ulahlekele emuntwini wrong. Ukhohle umfazi wakho u20 years uhambe nalontombazana osuyitholile ngoba isuke sekushaya ngesibambelelo. Abanye bayalifaka nedliso ngaphansi. Ngoba bayazi ukuthi lela la phezulu niyakwazi ukuliphalaza nelikhiphi. Noma mina ngiphikisana nako lo ngithi lize lingene nje lingena kanjani ngoba kumele uligweme. Into ukwazi ukuyidla kodwa ingasebenzi ubuyidlile. Abe sho ukuthi lento uyidlile kodwa ayisebenzi. Ahambe exabana nenyanga yakhe asinyanga yakhe ayisebenzi. Kanti cha wena uyazi ukuthi uyigwemile lento leyo. 5 P's. High preparations prevents poor performance. Lithathe ulicabe lapha. Ukuze leli manje uzokungena kuwe lingathole leli selikhona. Lingakwazi ukungena idliso lisebenze noma ngene poison isebenze kuwe. Lo muntu akambe exabana nenyanga yakhe. Asinyanga yakhe ayisebenzi. Lenyanga yakhe ibisho ukuthi imnika umuthi okuwona baxabana impela nenyanga yakhe. Ngoba inyanga yakhe izoma ezweni lokuthi lo muthi okunikeza wona iwona ukumdlisa. Yena athi lo muthi lo udlile ngumbonile kodwa wasebenzanga. Baxabana impela nenyanga yakhe. Baze bashane bona ngane imithi yabo. Wena ube on a safe side. Ligweme idliso lagwemeka ukuthi lingangeni ngisho ukungena kuwe. Why mina uzulimele ukuthi uzolikhipha? Ngoba khona amadlisa dangerous, amadlisa abulalayo. Amadlisa afana nepoison. Ngakho ke ligweme idliso. Uyathatha leli bhodlela leli, uzicaba amalunga amane, uzicaba la, uzicabe la, phambili nala emuva entameni. Bese uzishala lapha emathangeni ukuwe ngasethuliseni lakho lokusebenza ngoba khona idliso walifaka ngaphansi abantu besifazana. Ungene ukuyimpela kodwa into ingasebenzi amangale nathi ukome. Yatholakala umuthi okugwema idliso. Angini idliso angini poison. Ngisasho namanje. Prevention is better than cure. Ungazi ulale ibhedlela idliso liyabulala. Ungazi ukuthi umfazi ngekhala idliso linobungozi. Uyobikela kumfazi umfazi ngicela uyochama. Umfazi sengilambile ngicela ukudla. Yonke into uyibiye kumfazi. Abafazi bayakwazi ngishanga ukuthi nithothobala. Noma ngabe umfazi uyakwazi ukulugwema ledliso ngoba khona amadoda athi wona ngeke akwenze lokho. Abathemba abafazi babo. Awumazi umfazi wakhe indlela eyihambayo. Abantu besifazane banendlela zabo abazihambayo abangazazi. Umuntu wesifazane uyakwazi ukusuka endlini akushiye wena enyangeni uyofuna into yokusadlise wena. Akushiye endlini. Kodwa wena mawusuka endlini uyenyangeni uyofuna into yokuphila hamba nonkosikazi. Musane madoda ukuthi manje ufuna into zokuphila naba nabankosikazi. Shana abankosikazi endlini ngoba abafazi abanendlela zabo. Kunendlela esifuna wena nonkosikazi, kunendlela esifuna wena wedwa njengendoda, kunendlela esifuna umfazi ayedwa njengomfazi. Musana ukuhlanganisa izinto. Noma umfazi uyakwazi ukuthola lokuze ube on a safe side. Indoda yakho mayisi yakudlisa ukudla kodwa idliso lingasebenzi. Kusho ukuthi libola la emqaleni, libolela endleleni alifike nokufika esiswini lezo umsebenzi. Noma ngabe ulifaka ngaphansi libola nje angakangeni nongena ngethulisi lakhe ngoba leli soligcobisile wena seliredi lilinde lukathega leli lizongena. Ukhona umuthi okugwema idliso, ivalcation ngeniva. Likhumbule ayikho inkinga nesixazululo. Kusilibe inkinga kusho nesixazululo.